Uyabona nje, phuma endlini, phuma endlini ngoba uzoba ne-stress. Hayi, ngathi awungizwa. Uhambe uye ey'ndaweni zokujabula la kujatshulwa khona. Uyabona njengoba begcwele nje, njengoba beqhuma phezulu nje njenge-champagne, hamba khona nawe uye la kujatshulwa khona ngoba uzoba ne-stress uma uhlele endlini. Hhayi, ngathi awungizwa. Hamba uyojabula nezinye iy'ngane, musa ukuhlala endlini, uzoba ne-stress. Ulokhu ubuka iy'ndonga, kubuya konke okwenzeka okudala nokusha. Hhayi, ngathi awungizwa. Hamba uyojabula, yeyi, ngoba emhlabeni kusazosina isidwaba senja. Hhayi, ngathi awungizwa. Ngithi ngoba emhlabeni kusazosina isidwaba senja. Hhayi, ngathi awungizwa. Hamba uyojabula, hamba uyojabula nezinye iy'ngane, uyoba mdibi nabanye njengoba beqhuma phezulu nje, begcwele lapha njenge-champagne, beqhuma phezulu. Hhayi, ngathi awungizwa. Hamba uyojabula nezinye iy'ngane ngoba emhlabeni kusazosina isidwaba senja. Hhayi, ngathi awungizwa. Yosho ukuthi ngakutshela, kusazosina isidwaba senja. Hhayi, ngathi awungizwa. Ngathi ukhanyemi. Yeyi wena, emhlabeni kusazosina isidwaba senja. Hamba ojabula nezinye iy'ngane, hamba. Musukulokhu uhlele endlini ubuka iy'ndonga, musulokhu uhlele endlini udabukisa ubuka iy'ndonga. Hhayi, ngathi awungizwa, ngoba kubuya konke. Hamba uyojabula nezinye iy'ngane ngoba kusazosina isidwaba senja. Hhayi, ngathi awungizwa. Kusazosina isidwaba senje emhlabeni. Hhayi, ngathi awungizwa. Ngathi ukhanyemi.